lokuthi sibonge emswaneni ngokwedlula emhlabeni kwaleli qhawe lensizwa esondelene nayo siphila nayo insizwa ebinenhliziyo enhle ngendlela eyisimanga uhlophe ubengengqeni ukuthi uma umxoxela inkinga yakho umbone sehlengezela inyembezi ekhala ngenxa ukuthi ubesuke ezolana nawe ngicela ukubingelela kakhulu abaphathi be-SABC baphathi bokhozi FM sibingelele baphathi bethu baphambilini Thabekhulu no Khabazela Gcwabe sibingelele iphathi mandla zikahulumeni ekhona sizwile phakathi kwethu kunemeya ngokuhlukana kwazo siyabingelela ku baba Mshengu ngiyambona meya senquthu ubaba Manzini meya semzwabantu nakuziphathi mandla eqhamuka emahhovisi kahulumeni wesifundazwe njengoba zwilo baba uMahayi siyabingelela ngokukhulu kuyithoba nakubazali nabakwa Sihlophe siyabingelela kakhulu nabasekhaya mama siyabingelela nakuza kwethu bonke nabalaleli bonke abakhona phakathi kwethu nehambeli zonke sanibonani uhlophe ufikela ekhaya cishe bese ngineminyaka emithathu ngikhona efika insizwa nje yathi mifika kwalulu ukuyijwayela sajwayelana ngelanga nje qala ukumbona bafike belandelana nomroza cishe bebehlukaniswe izinyanga noma ezimbili noma ezintathu mangaphosisi kwabalulu ukumjwayela ngangithanda ubuhlakani bakhe Sihlophe ubehlakaniphile ngendlela eyisimanga enobuchopho obusheshayo kulezi izinto esisebenza ngazo la ekhaya zobuchwepheshe okuningi thina besikufundiswa uyena uIrvin mina ukwenza ipromo cishe siqala kuba nalokho kuthiwa o-producer oza ukuthi labe sisebenzisana nabo njengoba sesenebe nje manje ngoba senebe bandla kuba khona ko-producer kwenze senaba nje uyabona uma usuku usebenza uvela uthi nje isandla ubeke lapha phambi kwakho uthi nje isandla ubeke kwi-microphone ubeke phambi kwakho awubenze senabo producer babe ngekho ke phambilini cishe baqala kuba khona bengabo 2010 mangaphosisi iqala nje indaba ka producer technical producer or content producer phambilini sasijuluka thina uhlophe wayesisiza mina ukwenza ipromo ngakufundiswa uIrvin ukuthi ipromo yenziwa kanjani ngendlela ayesuke eyimisela ngayo ubenganqeni ukuhlala la engasebenzi kodwa nje ebhekele wena eziqiniseko ukuthi into zakho zihamba kahle njoba ngisho ukuthi ube nenhliziyo enhle engazenzisi futhi inhlobo kungokwemvelo kuyi kuthe ngonyaka ka 2008 sixoxela nje ukuthi mina yazi Sihlophe lento kuba selindelana kude kanti ngibuye ngene ebusuku sekuyiminyakana ngene ebusuku mangiphuma ekseni kusuke ngozela yabona ukuthi uma ngidlula kuNewland ngibhekele ngisho ukuthi yabona manje imoto ayi isifuna ukuzenzela ukuthanda kwayo ngoba phela uqala njengoba sebengena abasakazi ebusuku umuntu angene ngo12 aphume ngo3 nje thina sasingena ngo12 uphume ngo5 yayinjalo ishift iziyaqala ukuthi uThabekhulu ukuphatha kwakhe ethatha intambo wathi ukuthi ifinyenza kancane wayisusa ku12 o'clock wayiletha ku11 phuma u2 kwakungasafani Thabekhulu kodwa nje beku12 to 5 ekseni ayi manje ubuthongo uma usubhekele angiphathi khona uma mhlambe khona lapha ade ukhona kanti uzobuza ongena ebusuku awuzange uthathe isihlwathi ngaphambi ukuthi uzongena emoyeni kwakuthi kushaya u3 ekseni 4 ekseni uze ukuthi hayi khona sekonakele lalike security like lishaya iwindi phela bhubhubhu usubheke phezulu uthe esihlalweni ngimtshela Sihlophe ngithi mina ngeke Manzini ngoba besizihlobo noSihlophe njoba bewoncwane nje oManzini mina ubaba uzalwa kwaZungu so ke kwabalula nje ukuthi sibizane ngehlobo besibuye sibizana nangeintandaneke nanabo umroza sithi sizintandana ngenxa ukuthi abazali sinabo asisenabo angibeke kanjalo ngathi asinabo ngathi akaze babebikho so ke ngixoxa noSihlophe ngithi mina elindelani iyangishala endlela yaselindelani Sihlophe futhi umama kahle hle umuntu obengafuni ngizohlala la edolobheni athi ngiyohlala emaflithini okwenzani angihlali lapha ekhaya elindelani umama seshonile ke 2008 kade simbeka nje tshela uSihlophe nje Sihlophe ngifuna ukubuya manje ngisesilungeni vele umuntu obenginqabela akasekho mama ngifuna indawo athi uSihlophe hayi musufuna indawo khululeka ikhona lapha ehlala khona la eMena Gardens ubehlala ku3 bedroom behlala bebabili nensizwa kubo uNsindiso
hawu ngafika banginikeza ngaba nelami ikamero sahlala nje sabathathu sarenta ke lapho ngokuhlanganyela cishe sahlala unyaka wonke lapho ngaphambi nami ngiphume inxiwa sibambisene ngendlela eyisimangaliso ongakazi uzuyibona uhlophe umuntu wama advice ubekweluleka lo yamuntu nganoma ngabe yini mawusutshele yena ubuwazi ukuthi lento sokusuyishilo uhlophe uzokusiza ekuthenini isombululo usithole khulunyiwe la ngokuyimisela kwakhe ngomsebenzi weyimisela kakhulu uhlophe kunomsebenzi nje isikhathi esiningi awufunde kumadlokovu ubaba ulindelane besinayi phambili la ekhaya ngasekho emhlabeni wokuba u-stage manager makunemicimbi imicimbi yala ekhaya imicimbi yangaphandle soke sikuyo uhlophe bomfica nje u-stage manager kungenkani ma umculo enikeziwe nje isikhathi uthi uzongena ngobani ku-Irvin ubengena ngaleso sikhathi anikezwe sona abaculi ke mawusuku stage manager bakuphathisa ngekhanda ngoba wonke umculo uhlala ephuthuma emcimbini hayi ngiyaphuthuma ngisayigoli ngisaya kuphi kuhlophe ubengena ngesikhathi anikezwe sona ukuthi cha uzongena ngaso ngoba ubelazi leli temu labaculi lokuthi hayi sijahile sisaphuthuma kuphi so ke ngithi lensizwa esihlangene ngayo namhlanje sengathi ngaphumula ngokuthula ngimbongele ngento eyodwa uhlophe ukuthi nakubaselele emzimeni adlule kubo siyabazi thina besikhona sixoxela kubhlungu umzima bebhekene nabo sixoxa njengeinsizwa siqinisana idolo lapha nalapha ya kodwa into engimbongela ngayo ukuthanda uNkulunkulu uhlophe bemthanda uNkulunkulu ubemazisa uNkulunkulu beningathi manihlangene noIrvin nize nehlukane ningaxoxanga indaba ethinta uNkulunkulu ngoba nami ngaba naleyo nhlanhla ukuthi ngikhuliswa abazali abangamakholwa uNkulunkulu ngiyamthanda insizwa le ebimthanda ngokungazenzisa uNkulunkulu ubeka khulume ngikhumbula sise garage lapha yasixoxa wazi waba nesibibithwana exoxa ngengqinamba sedlule kuzo ethi ukuba angikholwa uJesu angikholwa ukuthi le nto bengiyokwazi ukuthi ngiphume kuyo noma ngedlule kuyo so insizwa le njengoba sibona abaculi nje bomculo wekholwa becula la abaculi nje beculela umoya nje emoyeni baculela umuntu ngempela obemthanda uNkulunkulu ngicela ukuthi ngingabi mude ngiphethe nje ngananku umbhalo ongiqinisa idolo ngaso sonke isikhathi ngenxa ukuthi ukufelwa uyabona makuthiwa nifelwe ekhaya nize nikujwayele thina sasakujwayela kithi ngenxa ukuthi khako mama kwashona abantu nje omalume omamncane kwashona inqwaba kudlula unyaka sincwabe kwazi kwavala ngomama abasizalayo so ukududuzwa iBhayibheli ngakujwayela kakhulu umbhalo wabaseThesalonika bokuqala isahluko esesine ivesi elika 16 no 17 lo mbhalo uthi ngokuba inkosi uqobo iyokwehlezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangicilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu baya kuvuka kuqala khona thina sisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini sihlangabeza inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo uverse 18 uthi ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi nakuba sikhala namhlanje kodwa ngenxa ukuthi usihlophe umuntu obethanda uNkulunkulu yileso sibusisa bekade enaso nanku umbhalo uyasho ukuthi mhla inkosi ibuya iqhamuke ezulwini ngenhlokomo eingelosi zihlokoma ungomunye wabantu abayovuka uhlophe bahlangabeza inkosi emafini ngoba yinto abeyikholelwa le ukuthi izokwenzeka ngiyathokoza kakhulu